uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela abazalwane basekhaya lesi nabasentabeni endlu kaJehova, nobaba uNkulunkulu akasiphe yena nomndeni wakhe wonke kwelihle igama likaJesu Kristu inkosi. Bazali, bekuwusuku lwami izolo lokuvuma izono. Ngiyambonga uNkulunkulu ngendlela eyisimanga. Umthwalo kade ngiwuthwele nguzwile usuka emahlombe ami. uNkulunkulu ngithi lesitepu esengisithathile naye, ngicela ukuthi ngizilulele kongaphambili, ngikhohlwe okusemuva. uNkulunkulu ngimthanda ngendlela eyisimanga. Ngiyabonga ukuthi uNkulunkulu angimkhethanga, uyena owakhetha mina. So nje ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu emva kosuku lwami lwayizolo engithathe naye isitepu sokuqhubekela phambili, ingabe ngisabheke emuva. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngiyabonga kakhulu bangcwele. Amen. Ngiyabingelela ekhaya lezwi nasentabeni kaJehova kuyabonelelwa. Bingelela uPapa Nsimande nomndeni wakhe wonke egama lenkosi uJesu. Amen. Phakamisa akumbonga uNkulunkulu ekuseni. Ngiyamdumisa. Kade nginesifo nje singiphethe sesinesikhathi kakhulu. Uhlangothi lami la left belubuhlungu endlela esimangaliso. Ibheki kuze ngaphansi kwamabele yonke indawo. Kubuhlungu le ndlela bekumphila nje ngokurabha ingane ezingirabhe. uNkulunkulu enamandla. uNkulunkulu usebenza emfihlakalweni. Ngiphakamisa ukumbonga ungena phansi ekhaya lezwi. Ngiyambonga kakhulu. Kade ngitshela izingane zami nje ngithi phela mina ngumuntu ohlezi yakudokotela mase kusebusika. Futhi bengase ngihlele nje kufanele ngiyoba ubuhlungu besibukhulu kakhulu. Ngingasalali ngohlangothi la left. Kodwa nje ngamandla siphambano ngabase Roma 10:9. Hayi ngiphilisiwe, mayithi sophiliswa ngemvimbo yakhe. Hayi ngiyambonga uNkulunkulu kakhulu. Ngimbonga kakhulu ngobaba uNsibande waze wasibusisa. Wasipha umphathisa wemfihlakalo yezulu. Wazosikhanyisela emhlabeni. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu, angiphezi bazalwane. Siyabonga ngekhaya lesi entabeni kaJehova kuyabonelela. Kubonelelwa thina esigulayo, kubonelelwa thina esizulu bekufanele siphenduke senze intando yakhe. uNkulunkulu akashintshi ezwini lakhe. Mayethi ongenzeki kubantu kuyena kuyenzeka. Hayi ngibonile ngisho intama kade ngiphatha. Ngaze ngathi kubaba udladla uvi akangikhulekele naye ibuhlungu intamo. Umusa kaNkulunkulu konke lokho kuthule ngamandla ezulu. Ngiyambonga ngithi angimdumise ekuseni ngimbonge kakhulu. Kuba ngiyazizwa sekuvuma ukuthi ngisebenze. Bengingakwazi ukusebenza. Uhlangothi lami lwa left nje lubuhlungu bazalwane. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. Phakamisa ukumbonga kakhulu. Ngimbonga kakhulu angipheze. Eqhubeke nempilo yami ayiphathe iphathwe yena. Ngingabe ngisabheke emuva. Noma usathana ngathi yabuya kepha ngicela ukubheka phambili esiphambanweni. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Akana kulinganiswa nomuntu. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabonga. uJesu Kristu uyinkosi. Sawubona baba nomama. Ngiyahluleka nokuthi sawubona baba Sibanda namama Sibanda. Phakathi ujuleni kwenhliziyo yami ukuthi mangithi baba noma ningabazali kimi. Iminyaka ayisho lutho kodwa kukhulu impilo nokufundiswa ukuphila. Iminyaka ungakhula uguge kutholakale ukuthi wawungaphili impilo lokungiyona yona uNkulunkulu akubekele ukuthi uphile yona. Ngiyambonga uNkulunkulu baba ngisesekhona phakathi egroupini
nasebandleni entabeni yendlu kaJehova kuyabonelela nasekhaya lezwi. Hawu, ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi ikhaya lezwi lisibiyela ngisho nabantabethu labangamkhonzi uNkulunkulu babiyelekile. Umntanami umfana wami obambe ama-piece job eGoli ukudrive ama-truck unyathele umniyo wekhampani ngetruck alele ngoba lo mniyo wekhampani yalamatruck uyazilungisela uyazikhinikela. Baye bomvusa kanti uceda kushayisa uphethwe buthongo bathi bakhenika itruck yakhe bamvusa kanti ubuthongo nokukhathala emzimbeni bumhlasela. Uma bathi akatshintshe enze konke wavele walala waphupha afake egereni kanti unyawo lukababa lolamcashile luphansi kwelolu lwanyatheleka walimala kabuhlungu. Ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi kulimali phansi unyawo kuphela umlenze cha. Ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi usindile, umcolele, umbekezelele ngegama likaJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Jesu Kristu inkosi Baba. Ngiyabingelela ekhaya kwaNsibande. Ngiyathemba ukuthi niyaphila nonke. Bingelela ekhaya lezwi. Bingelela entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Ngithi Jesu Kristu inkosi. Ngidlulisa nje Baba ukubonga kakhulu ifundiso konzweni yasempolweni, konzweni yaseHammersdale. Hayi, sidlile Baba, sibonga ukuzwa incazo nangemisebenzi ezokusha ukuthi imisebenzi enjani. Kade ngangilizwa lelizwi ngilifunda kodwa incazi yakhona ngangingayazi kahle ukuthi melithi kuzosha imisebenzi umuntu aphuma ngathi ushile emlilweni asinde yena kodwa imisebenzi ishe. Bengidideka kodwa ngendlela eselichazwe ngayo ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. Kufana namazwi entombi ezilishumi ngangaqonda ukuthi lezi zaziyiziwulu ey'nhlanu kwakuyini inkinga yazo, kodwa ngathola ukuthi nje zazingenamafutha, kusho ukuthi zazingenawo umoya ongcwele. Ubaba esichazela wayi-like Strift. Hey Baba, siyabonga kakhulu, kuningi Baba umuntu ngeke eze kuqede. Namanje sisalindele sizwile nangomphiki Kristu. Umuntu ebukela kude angathi into ekude. Siyabonga Baba ukuthi nami mangabe ngamlalela uNkulunkulu ngenzeka ngibe umphiki Kristu. uNkulunkulu uyasithanda ngohlobo olumangalisayo. Siyabonga. Qhubeka-ke usifundise, usiphe lokho uNkulunkulu athanda usiphe khona. Siyabonga Baba. Jesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Babe, ngiyabingelela babe kwenamaki nabazalwane bonke. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Babe, kulamalanga ngidivele kuthi spiritually kuyaliwa nami. Le battle, it is too much babe, but uyasho uNkulunkulu ukuthi the battle it is not ours but it is his. Ngike ngadibona babe ngibhutsa kuqhamuka lenye a strange demon lengingede ngalichaza, liyaqhamuka lifuna kungibamba ngigijime ngithi kaja noma ngagijima ngithini litangibamba. Ngithi khazise ngithi uJesu Kristu inkosi, ezingithi uJesu Kristu inkosi bengibiyeleleka ngihluleka kusonzela la kimi ngamemeda ngipheka ukuthi uJesu Kristu inkosi. Libase lifuna kuzama ngithi uJesu Kristu inkosi, ngagcine nginyomlile babe ngiphumile. Kwase uyareveala uNkulunkulu, warevealela nakumfana nami babe, wareveala wena na 3 yabosisi in Christ bebemile nami bangithandazela. Uthi wabona emadimoni lamanyenti angihlasela. Uthi labo sisi bebangithandazela bese wena
wawuvela ukhomande nje, wawungasathandazi nekuthandaza baphe, wawuvele nje ukhomanda lamadimoni. Maye siyambonga uNkulunkulu ngemithandazo baphe, each and every time usithandazele ekhaya lezwi sikusaqala inkonzo siyicetha, siyabonga baphe. Those prayers go a long way. Siyathi kuthi awugcini nekugcina lapho baphe, uphize kube kusithandazele in your corner. Siyabonga babe entabeni likaJehova kabonelelwa nasekhaya lezwi kuba nababe lo njengawe lomile nathi in prayer, lomile nathi. Ngiyambonga nalabazalwane babe uNkulunkulu abasebenzisile labasebenzisako ukuthi beme nami in prayer, because vele ngiyeva kuthi spiritually uzemoya lo ingcwele wanginiketa Psalms 35 wathi mandla ku Psalms 35. Ngithina sengicethe konke lengikwendako ekuseni before ngiphume ngalabo 7:20 ngingene ku Psalms 35 ngimfunze. Hayi siyambonga uNkulunkulu babe for what he is doing in our midst. Siyabonga the power of prayer. Kuthi noma uva ukuthi uyathi usesimeni lesithide, but uNkulunkulu atibonakalise, uNkulunkulu abona atshengise ukuthi there are people that are standing with you in prayer. uJesu Kristu inkosi babe, be blessed. uJesu Kristu inkosi, ngiyabulisa egameni lenkosi ethu uJesu Kristu. Ngithi uJesu Kristu inkosi, ngithanda ukubonga uNkulunkulu ngokuba sekhaya lezwi nasendaweni endlu kaJehova. Ungithatha isikhathi ukuthi ngiphume la ngangikhona. Isinqumo ngasithatha kudala, ngasinikela ukuba ngiphathwe entabeni endlu kaJehova kabonelelwa, kodwa ukuthi la bengikhona ngiphume ke kwathatha isikhathi, kodwa nje ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi egcineni sengiphumile futhi angizisoli ngalutho ngoba ngizibona ngingalahlekelwa ngayilutho. Ngiyambonga uNkulunkulu nenkosi yethu uJesu Kristu nomoya oyingcwele ukuba ngigcine ngiba nesibindi sokuphuma. Bekungekho lula, into bengibambile bengayazi, kodwa egcineni sengiphumile futhi uNkulunkulu ngiyambonga ngoba ekuphumeni kwami ziningi izinto engizibonile ebengithi ngizibambile kubeni ngayibambanga. Ziningi izinto ebengizenzile ngizitshe ukuthi ngiyazi kodwa ngingazi. So nje uNkulunkulu ngiyambonga ukuthi nalokuvutha lebengivutha kona akusekho. Bengibuzana nomzalwane ngithi sasijwayele ukwenza ama-night prayers futhi sithandaza ukuze ama-voice ashile, kodwa manje sawenza lawo ma-night prayer siphuma nje sinjalo. Ngani? Ngoba sibonile ukuthi uNkulunkulu asiyilutho phambi kwakho, akukho esingcono ngakho futhi akukho esikwaziyo. Manje sikukhanya sifana nabantwana. Yabona uma umntwana ayikho into yaziyo, yonke into uthembele kubazali bakho. Sekufana nathi, ayikho into esiyaziyo, sesicela uNkulunkulu asisize usuku nosuku ukwenza imiso zakhe nentando yakhe. Ebazalwane, uNkulunkulu usembekile. uNkulunkulu uyayenza into afuna ukuyenza emntwini wakhe. Engithanda nje ukubonga kakhulu ukuthi bengubani, bengenzeni ngcono ngidlula abanye ukuze nami ngizithole ngikule group nakule bandla. Bengubani ey'nkathini ey'fana nalezi lapho khona abantu bayenza ukuthanda kwabo. Ngiyazibuza ukuthi uNkulunkulu bengubani, and lokho kuyangithobisa usuku nosuku. Ukuvutha lokho engangikuvutha akusekho, kunalokho ngiphenduka umntana omncane. Usuku nosuku uma ngiya uNkulunkulu ngiyayithoba ngoba ngazi ukuthi akukho okungcono engikwaziyo. Ngiyafundiswa usuku nosuku. So nje uNkulunkulu ngiyambonga kakhulu ekhaya lezwi nasentabeni endlu kaJehova. Ngithi uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela baba egameni likaJesu Kristu. Ngibingelela ekhaya lezwi, ngibingelela entabeni endlu kaJehova kuyabonelelwa. Ngibingelela ubaba nomama, ngibingelela abazalwane bonke. Jesu Kristu inkosi. Ubufakazi bami buningi baba, buningi. uNkulunkulu ungenzela umusa usuku nosuku. Angeke ukholwe kulonyaka lo
into engavamanga. Mangiphuma i-leave ngoFebruary kunemoto engayithenga. Ngakwazi ukuyithenga cash ngaleyo mali leyo bebanginike yona. Imoto cishe isaseyintsha e-right. Manje ngenxa yesimo benginesidingo sebhaki. uNkulunkulu wangibusisa ngebhaki kuwo lo nyaka lo, kushiyana ngey'nyanga, into engavamanga. Umusa uNkulunkulu angenzela wona angikhoni ukuwuchaza. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. Impilo yami ishintshe kakhulu. Kunini sinikela emabandleni. Kunini sinikela kungabonakali kungathi sithela nje emgodini nje. Kodwa uNkulunkulu izinto azenzayo endlini ukudla akupheli. Uma ungeze nje loko naloko, angisayiphathi yokondleka emphefumulweni. Ezinye iy'ntshumayelo nje zasebandleni esikhonza nalo sinabo egrupini. Angaze ngigcine nini ukuzimamela. Ngendlela uNkulunkulu asibusisa ngayo. Kunenye injabulo, kunokunye ukuthula deep down enhlizweni yami ngingedwa. Kunomunye umusa angazi ukuthi ngichaze ngithini uNkulunkulu asenzela wona. Hayi baba, you are an eye opener. Ensukwini zokugcina uNkulunkulu ukusizile. Ngawe siyasizakala. Angikhoni ukuchaza. uNkulunkulu usenzela umusa ngendlela emangalisayo. Siyakhula usuku nosuku. Wasivezela indaba yomphiko uKristu. Yazi kwakhanya kwathi bha engqondweni. Ngiyabonga uNkulunkulu asigcinele wena baba, asigcinele nomama, umndeni kaNsibande anifihle egazini lakhe. Hayi siyabonga baba. Oyosala ohluthweni, Nkosi yami, kube kubudedengu bethu. Kodwa wena uyibekile induku ebandla. Wageqile wonke amagulu uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi, baba nomama ekhaya lezwi entabeni yendlu kaJehova, ngiyabingelela ngithi uJesu Kristu inkosi. Ngicela ukuthula ubufakazi bami bude kakhulu, kodwa nje ngizonqamulela ngenxa yesikhathi. Kusukela nje emva komkhosi ka-21 days ngabhukha baba, ngibhukhela ukuvuma izono. Ngaqala ngabhala, ngambona uNkulunkulu engenzela umusa kakhulu. Ngambona uNkulunkulu engenzela umusa, eveza izinto ey'nkulu. Kuningi baba engakuchaza, kodwa nje khona isikhathi la ngike ngabona khona ngilele ngitshelwa amadoda athi namhlanje nizohlaselwa. Ngampela akuphelanga nsuku ingaki ngabona amadoda amaningi efike ezohlasela nabantu bami. Ngathi bantwana, asitheni uJesu Kristu inkosi. Sasho nalaba abanye, kwabakhona oyedwa ongabazayo ongasho. Laba bantu basebemile masisho thina kutheki lo bengabaza. Kwakhona ngathi usekhipha ifoni, omunye ufonela abanye athi siyamthola lona. Besho lo ongabazile ukuthi uJesu Kristu inkosi. Ngathi ngiyamthethisa mina ngithi vuma uJesu, vuma uJesu. Bazalwane, kwathi ma esesihamba ngithe ngabona sekuneqobo lomlilo, umlilo omkhulu. Kwabe ngathi ngiyababamba laba ababili, ngoba manje ngathi besithunjiwe la kade sikhona. Kwabe ngathi ngiyababamba laba ababili, ngibaphonsa kulo mlilo, basha baze baphela bawumlotha. Kunento akade befuna ukungiphuzisa yona nje, lento ababengiphuzisa yona ngangibekela ey'ndebeni zomlomo. Ngiloko ngithi uJesu Kristu inkosi, ila ey'ndebeni zomlomo. Ngiloko ngithi uJesu Kristu inkosi. Bengiphikisa labantu, bengiphikisa. Ngiloko ngisho sakunyenyeza manje ngoba ngithi ngenzela ukuthi bengangizwa. Ngiloko ngishilo kodwa ngithi uJesu Kristu inkosi. Ila ngabona khona sekukhona umlilo. Sengibabamba ngibafaka emlilweni. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu baba. uNkulunkulu akasigcinele nina nale mfihlakalo ayibekile. Akasigcinele nina kuze kusizakale nabanye abaningi baze babone ukuthi leli gama likaJesu Kristu inkosi likhulu kangakanani empilweni zethu. Inkosi kubusise baba, amen. Jesu Kristu inkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Bingelela ekhaya kaNsibande, umndeni wonke, umpostoli mpostolikazi. Nkosi yami ezasekhaya lezwi
noNkulunkulu wethu ophilayo wezimanga. Abahleli abantu becashelwe, abahlala njalo belinde ukuthi bayoya kusibani bani, omama bani noma babo bani bayoguqa bephethe izinto ey'thile. Nezamba zey'mali azofika ay'bize mahala nje uNkulunkulu wethu ekhaya lezwi entabeni yendlu kaJehova. Usenzele imangaliso ngaphandle kwesenti. NgoMsombuluko ngibuye enkonzweni ngoba ngiye ngihambe ekuseni, kodwa-ke mase ngibuya kuba nzinyana, ngiye nginqena ukubuya ngize ngibuye ngakusasa. Ngiyabuya ngoMsombuluko. Manje imoto isizoqeda umgaqo omkhulu, isizophumela ebhuqwini. Kube nokucabanga ukuthi kimina ngicabanga imoto esilandelayo ukuthi uma ingasithi iyaphuma le moto yethu seyithi iphumele ebhuqwini, le moto ivele ingene ngala, ingashaya mina ngala ngoba imina iyongena ngasohlangothini olungakumina. Ngibe naleyo feeling nje, ngangazi ukuthi yenziwa yini. Sithi singene-ke kungabi khona lokho. Sithi nje masiqeda ukungena sivele sihlangane nemoto edonsa enye. Le edonsa enye ivele ingafuni ukusuka emgaqweni. Abaleke udrayiva wethu agudluke emgaqweni, ivele ihuhuluze kulona lolu hlangothi ekade ngilikhomba ngithi le engemuva ingakwenza lokho. Iqhamuke ngaphambili-ke yenza lokhu. Kodwa ngiyacabanga ukuthi kwayiphucukela upende nje emotweni. Ngoba waphuma udrayiva wabuka kusho ukuthi kwaba nokuhwebheka nje, futhi nakho kwaqala kwathi ukuqina sidlulile kumina siya ngangemuva. Yasiyayibalekela-ke yakhumula imoto le ebiyidonsa, yayiphushela eduzane, yona yabaleka yangabonakala ukuthi ishonephi. Kodwa akukho lutho esake salithola oluyingozi. uNkulunkulu wethu wasiphephisa. Kodwa kusho ukuthi ngalesikhathi nginalo mcabango ngenhliziyo yami, kukhona engakushoyo. Kukhona engakushoyo ukuphikisana nalokhu. Ngakusho nje futhi ngajula ngathi Nkosi, ngeke lokho engikucabangayo ngeke kube yiqiniso lokuthi hawu sengingathola ingozi ngiphuma kokudumisa. Ngathi Nkosi, noma engaba ngiphumi kokudumisa uyangazi. Jesu Kristu inkosi. Asibanga nalutho. Angazi-ke uma esefika umfana ngoba kwase kuntambama ukuthi wabonani uJesu Kristu inkosi emotweni. Xolise baba, ngiyayishekha isinde kakhulu. Ngiyaxolisa baba, bengiphakamisa nje amandla kaNkulunkulu. Mama nino baba, umsebenzi uNkulunkulu anithweze wona ukuthi nisiyale, nisifundise ukuthi ekhaya lezwi entabeni kaJehova kuyabonelelwa. Uhamba kanjani endleleni kaNkulunkulu yobungcwele? Phakamisa umzukulu wami obegandayo abafana evakashile endaweni la kuhlala khona umfana wami omunye eStateville. Kodwa ngamandla kaNkulunkulu ngendlela ekuthiwa begandayo ngayo, kodwa zakuze kuphume ngisho igazi, uNkulunkulu wangiholela ukuthi ngingene emkhosini. Ngathi Moya Oyingcwele, ngizongena emkhosini noma ngizizwa ukuthi ngibuthaka. Isiyezi ikhanda liyahlephuka, manje ngathi ngiyaqalaza isiyezi sishoko ngishaya phansi. Kodwa ngathi angililalele lelizwi elithi angingene emkhosini. Angingene emkhosini, ngathi ngizothatha Moya Oyingcwele lapho ongigcinisa khona, ukuthi angigcine khona. Kepha ngithi ngamandla kaNkulunkulu ngawuthatha umkhosi ngokulalela. Ngoba kubalulekile ukuthi ulalele izwi likaNkulunkulu malikhuluma kuwe. Ngawuthatha lo mkhosi. Kwaba ilanga elilodwa kwelesibili ngezwe ukuthi hayi akusavumi ukuthi ngibuyele ekudayiseni, ngoba ila ngidayisa khona ngomama othunga amaphinifu, ngidayise ngensuku zomholo. Amandla kaNkulunkulu, kanti uNkulunkulu uyabona ukuthi ungiholelaphi lo mkhosi athi ngiwuthathe. Mzukulu wami ngizwe kuthiwa kade eshawa, wagandayo abafana. Qhamuka umfana wami ethi uyalamula. Kwaqhamuka omunye umfana nje omdala, wamshaya lo mfana wami umzukulu. Shaya wamgandaya. Kanti uNkulunkulu ungikhombisile ebusuku ukuthi nayi ijeli yehla kulo mfana omunye, ngathi babili bamile, omunye ume ka-right, umnyama yena, lo omunye uyakhanya uka-left. Ijeli yadilika ekhanda lakhe. Mangithi ngiyayibheka le jeli angiyiboni ukuthi inhloboni, kodwa manje ayinamatheli ukukhombisa ukuthi ngabe igazi lehlala ekhanda kulo mfana, engingamboni ukuthi ubani. Kodwa ngamandla kaNkulunkulu, kanti uNkulunkulu ungikhombisa ukuthi nasi isilingo esiza kulo mntwana ozoshawa. Kodwa ngamandla kaNkulunkulu azange azophe ngendlela begandayo ngayo.
khombisa ukuthi nje uNkulunkulu ukhombisa amandla ukuthi lo mkhosi angene kuwo wokuvikela lo mntwana obezogandayo ngale ndlela yokuthi bezoqhuma nje igazi ligobhoze, kodwa azange ligobhoze, wafikeleka. Phakamisa amandla kaNkulunkulu, phakamisa uNkulunkulu esimkhonzayo ekhaya lezwi, iy'ntshumayelo zakho mama zangoLwesine. Baba, iy'ntshumayelo zakho usuku nosuku, izinkonzo enizihambayo lapha nalapha, uNkulunkulu anisibekele, anivikele, enikwenzayo ey'mpilweni zethu kunomehluko omkhulu. uNkulunkulu anibekele kona, asinikeze ekhaya lezwi. Siyabonga, ngiyabonelelwa uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela kakhulu baNsibande egameni likaJesu Kristu oyinkosi. BabuNsibande, ngiyabonga kakhulu ngey'mfundiso, ngiyabonga kakhulu ngokuningi ngihlezi ngifunda, wangidodisa endleleni yami enzima yaleli khaya. Nginobufakazi obukhulu baNsibande, kepha ngishaywa ukukhuluma nale foni engihluphayo njalo njalo, noma iyintsha engibona ukuthi nayo fanele ngiyikhulekele. babuNsibande, emasontweni amabili ngibambane mahlanze namadimoni agudluza phezu kophahla lwekamero labantwana oluncikene nelami. Ngiyamemeza ngithi, nenzani ebusuku kangaka? Ngize ngivuke ngithi thweshe ngikhanyise. Mangibabuka balele bathe ju. Iqhubeke lento naphambi kwami, igudluze lapho ku-ceiling board, igudluze. Ngikhuleke egameni likaJesu Kristu oyinkosi. Hayi, kuthi gudlu shone ephaseji, ngikhuze khona kushone ekhishini, phezulu ekhishini sizabalizisane, ekugcineni kushone emnyango. Ngithi mangithi ngiyavula ngifuna ukubona, khumbula ukuthi hayi konje nqunu, ngijike. Uma ngivula amakhethini kuyakhanya kuthe kelele, nogesi nenyanga ayakho lutho. Ngibuye lapho sengithukile ngikhuleke. Nokho bafikile abazalwane bangikhulekisa. Cha, ngezwa umehluko, ngalala kahle, nobugodlogodlo bancipha, kodwa amaphupho amabi ayangihlasela wamile. Ngigulile-ke nokho, ngaguliswa ngathotshiswa inyanga yonke ngingadli, kungahlali lutho esiswini. Ngangena emtshumeni womkhosi, kanti ngizobambana nezimpi owazihidliza uNkulunkulu lapha ekhaya lami. Bekufanele kuthotshiswe mina. Ngiyabonga babuNsibande, ngishaywa yikho ukukhuluma. uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Jesu Kristu inkosi. Baba, ngiyabingelela ekuseni. Ngithanda ukuletha ubufakazi namhlanje ngokubonga uNkulunkulu ngangenzele khona. Lezi nyanga ey'dlulile la ekhaya benginenkinga, bengingenelwa kakhulu ugqekezo. Noma ngenkonzweni sothi siyabuya enkonzweni, sekuvuliwe umnyango, kuvuliwe iwindi, uyabona ukuthi ade kukhona umuntu ade engenile. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ngongenzele khona. Ekugcineni uye wagcina sathathe ne-TV, ngabuya emsebenzini ngabo 8 ebusuku. Mangifika la ekhaya thola ukuthi i-TV isithathiwe, abantwana bengitshela. NgoNkulunkulu ngihambe ngayithola. Nokho-ke kukho konke ngibonga ukuthi umuntu obegangabe kumakhelwane, enhlizweni yami bengisola ukuthi uyena. Ngahlangana naye sebuyile ejele, ngoba kuye kwaphoqa ukuthi ngivule i-case ukuze kukwazi ukubuya kwey'mpahla. Sekuphoqa ukuthi icala liyovulwa, lavulwa, waboshwa, wabuya. Hhayi, akukho kubi, siyabingelelana naye. Ngakwazi ukuthi ngihlangane naye ngoNkulunkulu, sakhuluma naye, ngamtshela ukuthi hhayi, angimzondi, kodwa akayeke ukuganga ekhaya. Sakhuluma kahle naye, waxolisa. Ngasho ukuthi ngiyaxolisa nami ukuthi bekuba nakho lokho ukuthi ngiyamsola ukuthi uyena, kodwa beku-wrong phambi kaNkulunkulu. Kodwa ngiyabonga ukuthi ekugcineni i-proof itholakele ukuthi ngampela bekuyena. Ngamcela ukuthi angaphinde nje azantshontshe ekhaya, aphinde angene ekhaya. Wathembisa,
lokhu wabuya I think 3 weeks back, hhayi kuthulekile, akukho lubo olenzakalayo. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ngangenzele khona. Ngiyabonga imikhuleko yabazalwane, ngiyabonga imikhuleko yababa noma, ngiyambonga uNkulunkulu ngoba iyesho ubaba ethi uyasikhulekela. Ngiyabonga futhi ngiyawabona amandla omkhuleko. Nami noma ngiphuma ngiye emsebenzini ngiyasho ngithi uJesu Kristu inkosi, noma ngibuya futhi ngithi uJesu Kristu inkosi. Ngiyambona esivikele uNkulunkulu ngohlobo olumangalisayo la ekhaya. Ngiyabonga kakhulu, ngithi uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Ngiyabingelela babenama-ke egameni likaJesu Kristu lenkosi nakumtimba kaKristu wonke. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu kusivusela wena babe. Lisilivu lababe uNkulunkulu bonke lakabathandzako, uyabasola, uyabayala, uyabaqondzisa. Silibumba esandleni saNkulunkulu. Siyabonga ukuthi uNkulunkulu ngawe uyasiyala, uyasola, uyasiqondzisa, aphindze futhi asibumbe kabusha. Siyabonga kakhulu, siyakheka, siyabumbeka, siyakhiwa. Nanoma kubuhlungu, lokunye kubuhlungu uyakuva ukuthi kubuhlungu, kona kusilula, kubuhlungu, kodwa ngoba uNkulunkulu siyamthanda, simele kuphikelela. Siyabonga egameni likaKristu Jesu lenkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi, ngiyabingelela baba nomama entabeni indlu yaJehova, kuyabonelelwa ikhaya lezwi. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Baba, sithanda ukubonga kakhulu, hawu saze sabusiseka eHammersdale. Ngibonge nje baba nomama ukunibona. Ngizizwe ngibusiseke kakhulu nje ukunixhawula, ngibamba izandla zenu. Ngazizwa nje ngigcwala isibusiso empilweni yami. Awu baba, siyabonga ngokusikhulisa ezweni. Awu baba, siyabonga. Asazi besingaba yini ngaphandle kwakho. Hey baba, ngithanda ukubonga okukhulu. Ngithi uNkulunkulu ube nomusa kimi baba. Mina ngumuntu obegula kusukela ngo-2012 kuze kube u-2023 ngithola ikhaya lezwi. Ngithe ma ngithola ikhaya lezwi baba, ngaphila. Ngiyaphila manje, ngiyaphila, ngilashiwe ekhaya lezwi. Ngithanda ukumbonga kakhulu uNkulunkulu. Ngiyabonga baba, ngiyabonga. Ngicaphuna lapha ezwini amaHubo 119 verse 71 ukuthi kwakungilungele ukuba ngihlushwe ukuze ngifunde izimiso zakho Nkosi. Baba, mina ungitakulile. Bengiwumama obengazi ukuthi kwenzakalani ngempilo yakhe. Ngihamba nje ngiphuphutheka nasendleleni, ngibone ukuthi ingabe Nkosi yini ongibekele yona emhlabeni. Kodwa ngithanda ukumbonga kakhulu uNkulunkulu ngokuthola ikhaya lezwi. Impilo yami ngiyibona ingcono kakhulu. Ngithanda nje ukufakaza ngegama elithi uJesu Kristu inkosi bazalwane. Linamandla, liyawenza umsebenzi. Ngizofinqa nje ngoba isikhathi sincane. Kwathi ngihamba nomhlobo wami edrobheni, washayisa umuntu ngemoto. Sakhungatheka ukuthi senze njani. Ngamane ngalibiza ngathi uJesu Kristu inkosi, Jesu Kristu inkosi, Jesu Kristu inkosi 3 times. Wavuka umuntu wasuka ngejubane wahamba. Hey, linamandla leli gama. Abantu abatisebenzisi ukuze balibone, abamusa ukulibalekela. Linamandla, liyaphilisa. uJesu Kristu inkosi, Jesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Baba, ngiyabingelela kuwe, ngibingelela nakumama, ngibingelela nakulo lonke ibandla, bonke abakhethiweyo benkosi yethu uJesu Kristu. Ngithi umusa mawube kini nothando lukaJehova uJesu Kristu inkosi. Ngiyabonga kakhulu, ngithanda ukubonga qala mbonge ukuba khona ekhaya lezwi. Ukuba khona ekhaya lezwi kube yisibusiso esikhulu kakhulu kimi, ngokuba kuyitshintshile impilo yami. Kumbonise ukukhanya ebengingakuboni, ebengingazi njalo ukuthi ngizokubona.
ngokuba bengisitshela ukuthi ngisekukhanyeni, bengisitshela ukuthi ngiyabona, kodwa uthe ukungena ekhaya lezwi ngabona ukuthi hayi man, phela bengiloku ngihambe kunyameni. Ngakho-ke ngiyabonga kakhulu, ngibonge kakhulu kusisi uSinhle Mthonto ongiyena owamfaka ekhaya lezwi. Ngithi uNkulunkulu embusise impela. Bese ngiyabonga kakhulu nakuwe baba, nakumama, ngezwi nezimfundiso elisifundisa ngazo. Ngibonge kakhulu nakubo bonke abafundisi abalokufundisa lapha ekhaya lezwi. Ngithi uNkulunkulu elibusise lonke ngoJesu Kristu inkosi yethu. Ngiyabonga kakhulu baba, ngibonge kakhulu njalo igama elithi Jesu Kristu inkosi. Ngiyabonga kakhulu, linamandla leli gama. Ongakaboni ukuthi linamandla, linamandla leli gama. Ngiyabonga kakhulu, ngiyabonga kakhulu impela, ngoba senginqobe kakhulu ebuthongweni ngalo leli gama elithi Jesu Kristu inkosi. Satani sengizamile ukundwisa, kodwa nginqobe ngalo leli gama uJesu Kristu inkosi. Ukulibiza angazi ukuthi kube angibizanga lona lelo gama kizo zonke lezi izimpi engiloka ngihlangabezana nazo ebuthongweni, mhlawumbe kube angazi ukuthi kube kwenzakaleni ngempilo yami, kodwa ngiyabonga kakhulu uJesu Kristu inkosi. Kuningi uNkulunkulu osengenzele khona selokhu ngangena ekhaya lezwi. Ngakho-ke ngiyabonga kakhulu, kuningi esekutshintshile ngempilo yami. uJesu Kristu inkosi baba, ngiyabonga. Angazi ukuthi ngawuchaza ngithini, ziningi izinto eseziyenzakalile empilweni yami ngoJesu Kristu inkosi. Ngiyabonga. Amen. uJesu Kristu inkosi.